Khona-ke ubuzile-ke la ukuthi-ke ukuphupha ngehlathi ngabe kusho ukuthini? Kodwa kokuqala uma ukuthi-ke le video ibuka ku-YouTube, ngicela ushare, subscribe, ushare link ukuze-ke nabanye bazoze bezolalela. Uma ibuka ku-TikTok, ngicela ungene kwi-link kwi-bio, ungene phakathi usubscribe. Bese uthatha inamba lapho kwi-bio usibhayele ku-WhatsApp ubuze iphupha. Ngiqale-ke ngichaze uma-ke ukuthi-ke uphupha ngehlathi. Uma uphupha ubona ihlathi elincane eduze kwendlu yakho, lokho kusho ukuthi-ke umshado wakho uyoba nenjabulo futhi-ke uyoba nezingane eziningi. Ake sithi-ke manje uphupha uhamba ehlathini, lokho kusho ukuthi-ke kuzoba noshintsho empilweni yakho. Kungaba ukuthi-ke kukhona lapho uzoyohlala khona kwenye-ke indawo ehlukile kakhulu-ke kunale obuhlala kuyona. Uma uphupha-ke uhamba phakathi ehlathini uze-ke uyophumela ngaphandle kwalo ihlathi, lokho kusho ukuthi-ke kuzoba khona ushintsho empilweni, kodwa lolo shintsho luzohamba kahle. Kusho ukuthi khona ushintsho ozoyenzeka empilweni yakho kodwa luzohamba kahle. Ake ngichaze nje enye nje incazelo yokuphupha usehlathini. Uma ukuthi-ke uphupha usehlathini, lokho kungaba yisexwayiso sokuthi-ke kumele uqaphele ubungozi noma izinkinga ezizokuvelela-ke ngenxa yesinqumo osanda kusithatha noma-ke obuhlose ukusithatha esikhathini-ke esingeside. Leso-ke sinqumo, leso sinqumo kumele kusuke kungesiso bekumele-ke noma obekumele usithathe. Uma-ke uphetha ngokuphuma kulelo hlathi, lokho kusho ukuthi-ke uzokhona ukubhekana nokumelana ney'nkinga ohlangabezana nazo endleleni noma ngithi-ke iy'nxushunxushu obhekana nazo. Kanti-ke uma ugcina udungaza ehlathini uze-ke uze uphaphame, leso kusho ukuthi-ke lokho kusho ukuthi-ke sisuke uzoletha-ke kunesinqumo-ke esizoletha umonakalo omkhulu, izinkinga futhi-ke nobungozi. Ake sithi-ke manje uphupha uyatheza. Kunomunye bebuzile ethi nje uphuphe yena etheza. Ukuphupha-ke utheza umyaba wezinkuni, lokho kusho isifo. Kusuke kuzodlula emhlabeni umuntu omaziyo noma ngithi-ke ojwayelene. Ngokujwayelekile kuba umuntu ongumakhelwane wakho. Akusikho-ke kodwa ukuphupha ngokutheza ukusho isifo. Kuningi-ke amaphupho-ke asho isifo noma ngithi abikezela isifo. Ake sithi-ke manje uphupha nje isihlahla, uyibonela isihlahla nje wena ngoba omunye ubuzile wathina, ayi ubengekho ehlathini ubeyibonela isihlahla. Uma isihlahla-ke sisikhulu namagatsha amaningi, lokho kusho ukuthi-ke uyoba nempilo enokujabula nekhaya elikhulu. Uma ukuthi-ke isihlahla siluhlaza noma-ke ubona izihlahla eziningi, lokho kusho ukuthi-ke uzojabula futhi-ke ube nenhlahla. Uma-ke kuyikuthi ugibela isihlahla, kusho ukuthi-ke uyothola umsebenzi omusha futhi ongcono. Uma uwa esihlahleni kodwa uzobhekana-ke nenkinga-ke emsebenzini-ke lokho uma ukuthi ngumuntu osebenza noma-ke esikoleni. Uma isihlahla sigawuliwe uzobhekana-ke nokulahlekelwa okukhulu maduzane. Uma uphupha-ke uhamba unqamula ehlathini, kusho ukuthi-ke kuzoba noguquko empilweni yakho futhi uzoshintsha ikhaya noma-ke umsebenzi kungekudala nje.